hayi bafana bami vele siphila nabantu abancethezayo abazobuza ukuthi nihlanganaphi ningenaphi yimali zabo wara siphila nesizwe esincethezayo vele anginamsebenzi ngithukile ezithiwa ichunu liyahlanya kodwa uyabona njengamanje ngihamba naye vele ayikho into esisazoyisho eyonishintsha nizitabane vele and njengoba siyilana sizile ukuzokhulumela ubutabane benu cha silana ngoba amadoda amabili abeshada khona omunye obegqoke imvunulo yethu siyisizwe sakaZulu leya mvunulo le igqokwa amadoda aqondile khona sothi uyithenge ngemali yakhe nihlanganaphi uboniswe lipetuke kanje kunabantu sebavumela izinto ezibheda kube izona ezibusayo yikho izolibheda kanjena nje mawuyinsizwa uyinsizwa mawuyisitabane uyisitabane dlalela kude entweni ezodicilela isithunzi sethu siwuZulu dlalela yavunula igqokwa izinsizwa asifune kunishintsha vele sesiyazi kunabantu besilisa abazalwa bamadoda kodwa bafuna futhi ukuthandana bodwa bamadoda sesiphila nakho lokho kodwa musu ukwenza into ezodicile ngoba kuzovela ayisekho ngawe singuthi hawu nakwaZulu kanti ikhona izitabane nakuthi kanti hayi isifaka wonke amadoda amaZulu ayisekho ngawe wedwa and abantu abaningi abayizitabane imost yabo bakholele ekuthenini umuntu athi lapho usuka lindoda straight eqondile athi kodwa mina ngamshintsha vele ungamshintsha ngoba unalomoya okubusayo ufuna ungamshintsha ngomoya wakho okubusayo ukuthi loya muntu lo ngoba le nto umoya kunobhuti othenalana ingane encane yomfana mayidlala ngodoli phambilini yayikade ishawa uqinisile vele yayishawa ingane encane angithi le nto le ikwenzani ikwenza ukuthi ukholele ekuthenini cha mina ngizalwa ngizitabane kanti cha wawudlala wena ngodoli ushushuzela udlala namantombazane ungakhuzwa udlala ngodoli ushushuzela uwumama wekhaya koMasigcozi bengakhuza abantu abadala waze wakhula wakholela ekuthenini hayi mina ingathi uyakuthanda uba umuntu esifazane yakhula nawe lowo moya lo bengakhuza ingakho kuthiwa ezinye izinto sigotshwa lisamanzi ingane encane vele iyayikade ishawa vele udlale ngezinto mina sengingancamela ukuthi ingane igaxa isibhamu ilinganisa ukuthi ikhomba imoto yemali angicwasi umuntu esikhulumela ubutabane la vele siyazi ukuthi izitabane zikhona ziphila phakathi kwethu kodwa ungayenzi into ezongcolisa igama lethu siwuZulu hayi siyangena ke ngalapha siyangena mina kade ngangithuka la ka-TikTok anginamsebenzi kodwa cacisa mawuyinsizwe eqondile uyinsizwe eqondile mawuyisitabane dlalela kude nento ezodicilela igama lelizinye insizwa phansi okubonakala sengazi ukuthi wonke umuntu uyisitabane ngoba phela leyavunulo le eyakwaZulu eyayinsizwa eyiqondile azothi nje nihlanganaphi umgomo uphi osho njalo hambani nesigodlweni niyokuthola lokho lento engishoyo iyona noma ayisisona yini. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Long Mamthembu sending a message to LGBTQ members, LGBTQ members rather, saying ukuthi le nto le bayendako vele i-wrong nalogqoka imvunulo yakwaZulu babadiqilela nje isithunde semadoda akaZulu phansi ukuthi noma ningamkwatela noma ningamnyanya vele nasojwayele ukuthi katse nimkhuluma kabi but liqiniso utanifida lona ngengani ngoba kahle kahle lobutabane lokhu akusindo lotalwa unayo kude nje umuntu otalwa asitabane it's a guy or it's a girl kuphelela lapho lo lokunye nje nasekudemoni sekumoya ukhulu udlala ngepopopu umfana ukhulu udlala ngetibhamu intombatana ukhule le nto ukhule nayo bese uthi wena udiva ufila ngathi uyindoda udiva ufila ngathi umfana uthi ayikho le nto leyo kungumoya lokho ngeke okudzala uma sibona umntwana entanjalo bekafaka induku umntwana ashatshaza ayiyekele le nto leyo but ke ngoba niqinete inhloko netingane nisanza kulwa it's fine hambani niyongena wini. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I am signing out. Goodbye.